Na umlando omkhulu endimeni kaMaskandi kukhala uSpotify. Akukhala abantu, kukhala uSpotify kuphela. Ngengoma kaMthandeni featuring Mawhoo ke lapha ke. Yebo bafowethu bakhala ngokuthi le ngoma ke ingoma yokuqala la eSouth Africa. Ukuthi ke yenza umlando ukuthi yenze 700k streams ngeviki. Ingoma kaMthandeni ahamba noMawhoo intokazi. Bathu into eqalayo la akusho mina kusho uSpotify ngikholwa ukuthi ke imbola zamakhaya uyazibonela. Bafowethu ake ngiqale ngibingelela abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi ngithi sanibonani ke ningakhohlwa ukucindezela button ka subscribe niphinde like lama video ke enginenzela wona bafowethu ke ukuze nithole ishisa zinjalo. Webafowethu ke kubabaza uSpotify ayimina bakhala ngokuthi ingoma kaMthandeni ke yenza kakhulu ngamawala ngendlela eyisimanga njengoba ikwazi ke ukulapha ke ukwenza u700,000 lapha ke wama streams ku Spotify. Lento nje yomlando bafowethu ungaphikeki futhi ungakhulumisi kakhulu ngoba akusho thina kusho abaningazi baka Spotify. Lento bafowethu inzima kakhulu. Sikhola ukuthi uMthandeni ke kufanele ayibungaze lento. Njengoba ke sibonile ke nasenkundleni zokuxhumana ukuthi kuyaphithizela kakhulu ke uyeza ke nabo ke music video wale ngoma igusha ahamba noMawhoo kuyona. Okuyinto bafowethu enhle kakhulu. Beyideserve le ngoma ukuthi yenzelwe izinto enjengale njengoba neParis nayo iyakudeserve kuhle kodwa njengoba ke iyakwazi ukuthi ke yenza 24 million viewers on YouTube njengamanje ibheke 25 million umlando lo. uMthandeni sikhola ukuthi bafowethu uyawubona umsebenzi wakhe ukuthi uhamba kanjani okuyinto enhle kakhulu le bafowethu. Kodwa ke ukubalekile nakho ukuthi uSpotify uthi le ngoma ke ingeyokuqala eSouth Africa eyenza umlando ukuthi ukwazi ukureceive noma ukuthola u700k streams per week. Bafowethu mina njengosiqiniseko eSemita bokulesi engikuphathela zona ungakhohlwa ukusubscribe uphinde like lama video.